talk to Alex. Oh, Indaba, talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Every Wednesday from 7 to 8 I bring you uhlelo la sikhuluma khona ngezinto zethu zesintu from amasiko kuzoba izinto ezivama ukuthi zisidide confusion indlela abantu aba-interpreta ngayo izinto zesintu namasiko nasekulapheni as well. So namhlanje ngoba ulwesithathu lokuqala enyangeni, it's the 1st of September 2021. So siye sivulela incingo ke angithathi ma topic mangabe kusuku Wednesday yokuqala, so we take nje imibuzo ngabanayo and ngihlale ngikucizelela ke lokho ukuthi kulolu hlelo ngiyangithole kufuna abalaleli abaye beshare ulwazi abanalo ngendlela izinto ezenziwa ngayo. So siyakumukela kakhulu lokho ngoba ukwenza kwethu izinto akufani, so we appreciate that. I welcome my guest uyi-author and naye sazi sesintu impunga yesintu umlekeleli umfokambanjwa khathini Sohlaza. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona umsakazo omkhulu iGagasi FM. Kuhlelo olukhulu Sohlaza indaba yesintu. Yazi Sohlaza khona enye insizwa efike namhlanje yabonga yanconcoza ngohlelo indaba yesintu Sohlaza yathi dlula nje emsakazweni kanti izongena kwiGagasi. Yathola le ndaba Sohlaza yaqala yalalela yathi mayilalela yabisisukuma ilandela izinto zawo zenzeka Sohlaza. No siyakujabulela lokho. Nawe khathini siyakubonga. Ngoba phela kulolu hlelo lema award esiwatholile nje kulonyaka is because of abantu abafana nani besinmema sishaya isifuba nje nathi ngenxa ukuthi sinani nisinikeza le information. Siyabonga khathini. Asibonge kakhulu Sohlaza, sengathi uhlelo lingaqhubeka njalo nje baphila abantu nathi masifika la Sohlaza sosenza isiqiniseko sokuthi esikhulumayo kuyinto ezophilisa abantu ngoba inhloso vele ukuthi abantu baphile. Yebo nathi siya understand ukuthi nani ngabantu futhi kulo msebenzi niwenzayo kuthi nje nisekhona la nifikelwe futhi abadala ukuprova khona ngempela ukuthi nisuke nikhona ninikele nabo futhi bayiphasisa lento eniyenzayo. Kunjalo Sohlaza ngoba phela vele mesabantu sembethwe. Sembathwa amathonga athile nami nje ngihleli nje la Sohlaza. Ngikhola ukuthi ulalelo unkomoze lapha umlondi Magobane ngoba wafikelwa yikhehla naye ekhona la. So sizojoinwa ke insizwa omkhulu mlaba ngokuhamba ke kwesikhathi 0315373000 sikunika ithuba ukuthi ubuze noma yini ofisa ukuyibuza ethinta izinto zesintu. And kuyenze kungakwazi ukungena kuma program esikhuluma ngawo noma uthi uyangena kuthiwe hayi asikhulumi ngalokho namhlanje sikhuluma ngokunye, so sithola nje ukusikhanyisele isona isikhathi lesi. Mhlambe mbanjwa masingaqala nje la imibuzo ivele eba yindida because uyabona nje ku like I see on the videos like YouTube because the hlelo we streaming it on YouTube and in the app yayo kwiGagasi FM app. Ekhaya la uyothole khona ukuthi kunengane zamantombazane wodwa. Isithini isintu ngokuthi ke isibongo saleli khaya sizoqhubeka ngoba khona isikhathi sokuthi amantombazana angahamba yogana wonke and then bese kuthi komunye umuntu kushuthi sekukufa kwalelo khaya yini kunjani? Sohlaza uyabona uma kuukuthi amantombazane phakathi komuzi kunamantombazane wodwa bese wonke futhi esegana wonke kuukuthi umfana akekho. Iqiniso lelo Sohlaza ukuthi kushuthi umuzi ngempela uzofa ngoba akekho suke sezoqhubeka amise leso sibongo. Kodwa Sohlaza kuba khona izinto othola ukuthi ziyenziwa ngokwesintu sethu. Isintu sethu Sohlaza siyinto exhantile ehambana nemikhuba ethile phakathi. Kodwa imikhuba Sohlaza othola ukuthi iyasiphilisa. Uzokhumbula ukuthi ngesikhathi kukhona amantombazane bese gana wonke la eganele khona ingane abazozizala kusemakubo akukhona komalume bazo kanti umuntu mezalwa usekeleke endaweni ezimbili ithongo la kubo nethongo la komalume. Kusuke sekubalekile ukuthi kule insizwa lezi ezihambe zaya kolobola boka lamantombazane ngesizathu sokuthi ingane zabo zikhona izinto ezobakhomba komalume. Uma kuukuthi khona izinto ezikhaleleka komalume indoda Sohlaza iyakwazi ukuthi inikele ngengane yayo kube ukuthi iyovusa umuzwa komalume. Okay.
ngoba sohla njengokukhona amantombazane kuphela zikhona izinto eziyizidingo khona lapha ekudingakala ukuthi zenzeke zikhona futhi ezizodinga zona lezingane lezi ezizelelwa ukuthi zogcinelwa amasiko akomalume bazo kubalekile ukuthi indoda la kulamantombazana sithi mhlawumbe indoda eyodwa eganwe intombazane eyodwa makukhona izinto zakubo lona wesifazane ezikhalelekayo ezinganeni kubalekile ukuthi naye ayishisa impepha linxusa ithongo la kubo ukuthi lengane ngiyacela ukuthi iyomisa indlu yasekhweni lami. Okay, I know yezwakala. Ngithathe uSandile kwaSibiya osifonela from Melmoth. Sabona Sandile. Yebona njani sohlala? Si right mfowethu ngiyathemba uyaphila nawe. Hayi siyaphila. Ngibingelela noni wambanjwa lapho. Yebo. Bethu bengicela ukubuza la ngokwesintu nje mhlambe la mawumuntu ozazi ukuthi uphila unabantu abadala because mina ngowesine ekhaya. So mangowesine kushuthi ithongo lathuza mina ke angazi nami kanjani. Ngiyayibona nami cha ikhona lento ekhona. Kodwa manje inkinga yabona like kwa Facebook ngine page nje elithi mhlawumbe ngibahlaziyele ngibatshele ngize ngibatshele nezinkinga zabo umthola sengigcina ngimtshela inkinga yakhe nangu kwemanje inkinga sengimtshelile sengize ngamhlolela inkinga yakhe nangu usefuna ukufika ke manje ethi ucela ukufika kimi esigodlweni mina anginasighodlo mina uyabo kodwa ngiyasibona isiphiwo sami singikhomba lapha ekuthenini mina abantu abadala ngisho kumele ngisize abantu kodwa manje anginaso isigodlo anginalutho nje akaze ngenze lutho. So umbuzo wakho ke usekutheni wenze njani uqhubeza kanjani lesiphiwo osiphiwe wenza njani ukuze lesiphiwo sivele ukuthi usiza abantu ube isangoma noma ube umthandazi ngoba phela ngeke ngithwathi ikhwama ngithi ngisawuthwasa. Sure. Sohlaza uthinta indaba enkulu umne wethu uyabona njengoba nabantu bethi sicela ukufika esigodlweni uma mina Sohlaza ngikhuluma nomuntu othile ngifuna usizo kuyena usizo lisuke lingafunwa yimina kodwa lifunwa yilabantu abangembede inkulumo ekufanele ukuthi ayihlaziye ngempela lena ukuthi kungani abantu bathi sikuphi isigodlo sakhe njengoba yena eziqondo ukuthi unesiphiwo sabantu abadala uyakwazi ukubahlaziyela abantu akubona bonke abantu abanabantu abadala Sohlaza nabaneziphiwo abayohamba baye kothwasa ithongo liyakwazi ukuzithwasisela lona umuntu mina nje akekho umuntu okahlale nami phansi angixoxela izinto zesintu kodwa ngifundiswa abantu abadala. Okay, ngikholwa ukuthi iyacaca Sibiya and uyobusufona khona la mhlawumbe nawe uyobusuhlele kulesihlalo nje sibonga kakhulu kuwena ekhathini ngiyabona ke nama comments akhona ku Facebook page Indaba with Alex ngizowafunda nalawa abhaliwe khona la ngiyawabona ngizowafunda nawo ngithathe nama calls 0315373000 mase ngibuya ke ngizointroduce ke my second guest umkhulu umlaba uzosijoyina nje naye shortly. It's 1920 ukwindaba eGagasini hayi ngiyabona kodwa udliwe la studio namhlanje sinomlekeleli mbanjwa kanye ke nomkhulu umlaba la sekumukela Ximba. Sohlaza angibingelele ngibingelelo zakwethu bonke ngiyabonga. Okay, so manje nje basikhuluma indaba zesintu nje umlaleli ulindele mhlawumbe ukuthi khona amabhayila nezimpila neziphandla not even a single, so check this out on the video insizwe zidlopolo neck bayo nama slim fit suits and all of that. Sure, I think thatha ke nangu uMondli from Mandawe. Mondli hamba kanjani Sitale? Sure, kuhamba kanjani kuwena Mondli? Asiphila ngibingelele nomkhulu futhi siyabingelela. Yebo. La becela bani nje nombuzo nje ongathini. Ngabe ngithangizwe la komkhulu ukuthi mhlambe ngokwazi kwabo ngabe mhlambe ekuchazana ukuthi mhlamba umuntu mezi ofaka amanzi endishini mhlaba besulethe izinto ezikaMagic bese bava ngawo mhlambane usuke kwenziwelani lokho ngoba manje kusho incazelo yakhe anginako kodwa manje ngiyakwazi ukuthi kuyenzeka. Okay. Okay. Okay, ngizwe nangumlaba Mondli manje kanjalo. Yebo kukhona kuyenziwa Sohlaza nomlaleli ngicabanga ukuthi uyezwa. Kusuke kunolaka lezidalwa olusuke likhona ngamanye amazwi basuke becima umlilo wezidalwa esuke zibonakala ziza ngolaka phezulu kwakho. Okay. Yes.
Okay, mhlawumbe nebhutane kufuneka add mhlawumbe ukuthi. Yeah. Bengicela ukuzwa lapha komkhulu uthi mhlawumbe bebe nombono ofanayo nokaMkhulumbatha bayeza mhlawumbe nehlaziya lapho ukuthi umuntu mangabe mhlawumbe ebangwa yidalo umuthi awusebenzi at all. Mhlawumbe ngase kube obaba nje obelapho mhlawumbe imbono yabo nabo ikanjalo yini. Yashiyana uma ngilalela umnewethu umbuzo wakho ukuthi umuntu mebangwa yizidalwa Yes. umuthi awusebenzi yini. Kuyahluka sohlaza akubona bonke abantu ukuthi umuthi ngeke uzusebenza. Omunye ungakwazi ukuthi usebenze. Okay. Akukona ukuthi umuthi awusebenzi umuntu mebangwa abantu abadala. All right. Uyaphenduleka Mondli? Yeah, ngiyaphendula noma mhlawumbe okay, ngiyaphendula bhuti wami. Okay. No siyabonga. It's 1921. Namhlanje ohlelweni anginayi topic. So uthela wayeka nje ubuza noma yini ofisa ukuyibuza noma usikhanyisele. I have umbanjwa nomlaba 0315373000. Ngisemlazi ke nawo. Sawubona Anonymous. Yebo sawubona Alex unjani ikhambele zakho? No siyaphila sisonke mtaka baba. Unombuzo nawo. Yebo baba nginombuzo la ngimkhulu lapho. Yes. Ngifacela ukuchazeleka. Kuyini ukufemba? Umuntu mathi uyafemba, kuyini ukufemba? Siyabonga ubuza lo mbuzo yinto ngempela ejwayele ukubadida abantu abaningi ukufemba ila umuntu osuke ehlola kuvuka umkhulu wakho avuke kuye uyabona umuntu ofembayo uzomuzwa kanjani mfowethu uzomuzwa ngokuthi uma wena kunegama lesidlaliso umkhulu wakho wayekubiza ngalo umuntu ofembayo uyotheqala nje femba akubize ngalelo gama futhi izwi lakhe akekho umuntu oyokutshela kuyosho wena hayi umkhulu ke lokhulumayo ngiyamazi umkhulu ozaluma okuyena okhulumayo la ukufemba ke lapho kusuke idlozi lakini likhuluma kulowo muntu ohlolayo linje ngoba linjalo. Okay. Okay mkhulu ngicela uma ukhona umuntu osingathi nje umsebenzi wakhe ngiyakuzwa ukuthi umuntu ohlola uvuka idlozi ukhona umuntu ohlala nje ethi mina umsebenzi wakhe yafemba nje like makufika umuntu uyafemba nje all the time bakhona mhlawumbe abanesiphiwo esikanjalo angeke size siphike sokuthi nje wapi ukuthi mayehlola yena uhlola ngokufemba mayeshisa impepho kodwa yikho lokade ngikuveza ukuthi kuyadinga ukuthi uma umuntu efemba ngempela akuzwakale idlaliso zalowo muntu osashona ukuthi hayi impela umkhulu wayethi mayengidlalisa alibize leli gama futhi wayengibiza kanje futhi wayengiteketisa kanje lowo muntu ke uyafemba ufemba into okuyiyona yona kukhona ke izinto lezi sekujwayele ubezenza umuntu athi kuwe bonge mhlambe nje umuntu ongathi kuvuka idlozi athi uthi ugogo wakho ukuthi cha akusikhona ukufemba lo ukufemba kodwa ukuvuka komkhulu wakho avuke kulowo muntu akuchazela inkulumo ukuthi kuphi la kusala khona. Okay hayi ngiyaqhubeka siyabonga kakhulu yamethe eqiniseka kusho ukuthi be testa efuna ukuzwa ukuthi impendulo yakho izohambisana inolwazi lwakhe ithi ngiye kuma socials ke umthetho ntokozo la uthi ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini uthola ukuthi usaplana ukuthi uzoya kumelaphi othile while usaplana kuvele izinto zakho lezo buzoziyela zivele zilunge ungakayi kuyena yenzeka into enjalo sohlaza kuyenzeka kakhulu kusuke kukhomba ukuthi uma kade ulele noma kade ukhalaza ukuthi kunento ethize engalungi bese kuvele kufika isidalwa sakho masinyane sithi asilungise ingane yami mhlambe kuyenzeka ukuthi la obuzobheka khona mhlambe kuyofika uchitha imali kungenzeki lokho sisheshe sivimbeke isidalwa ukuthi cho ungazi uzoyochitha imali kulungiswe lento ngalendle yakho. Okay ngoba okunye la ngisazoba noye eshokulona lohlelo uma uzohamba uye kumuntu owelapha njengani nje awuvele uvuke nje ubusu uyaqonda khona yini okumele uqala uyenze ungakaphuma ekhaya. Yes kubalekile esohlaza ukuthinteka indaba ejule kakhulu uma uzophuma uhambe uyohlola uyabika emathongweni akini uthi ngiyaphuma manje ngiye kwaMlaba ngiyocinga
into ethize kodwa mawusufika kwaMlaba awufiki uthi Mlaba ngizobheka into ukuthi ufika uthi ngizohlola nje kodwa emathongweni akini uyayibika into iphumele lapho kozombona khona umuntu ohlolayo ukuthi uyahlola futhi kuyahambisana nedlozi lakho ngokuthi ashaye esikhonkosini into ibike ngale emsamo afika iveze njengoba injalo. Oh, okay. 0315373000 uthini wakumbuzo ngithatha now uthando kwakhe Blose from kwaMasho. Sabona uthando kwakhe? Yebo bhuti Alex njani? Siyaphila mfethu. Uthini umbuzo wakho namhlanje? Ngibingelela ko baba. Nginemibuzo nje emibili. Yes. Umbuzo wami oqala nginamaphupho ngalahlekelwa umzali ngoJanuary. But unokufika kumina wayekade egula. Ethu usesindile aphinde fike athi khona abantu bazama ukuzenza yena kodwa ngikhululeke ngebe kwazi ukuthi bayenze lento abafuna ukuyenza so ngifisa ukwazi ukuthi lokho kuqonda ukuthini. Okwesibili uma wengane zami kwathiwa akenze ayigobonga izinto zakhe izolunga wakwenza lokho manje usenokuphuphela abantu ukuthi kuzokwenzakalani kuyena kodwa uyasaba ukubatshela ngicela ukubuza yini akumele ayenze mase kunjalo kuzolalela emthakazweni ngiyabonga. Sohlaza ngizothatha umbuzo oqala lo wesibili onegobonga umne wethu uzowuthatha. Umne wethu Sohlaza njengoba uma wakhe efika kuyena ekhuluma lokho kokuqala kufanele ukuthi akubonge kodwa kuyaveza ukuthi uma wakhe kusho ukuthi zikhona izinto ezenziwa abantu ezingalungile kuyena. Ingakho emtshele ukuthi kukhona izinto vele abafuna ukuthi bazenze. Yena umne wethu kufanele ukuthi azame mhlawumbe ukuthi asukume athole ukuthi yizini lezi abantu abazenza kuma wakhe. Okungenzeka ukuthi kukhona mhlawumbe ukuciyeka nokwenhlabathi zamathuna ukwenza izinto ezikukhohlakala kuzathola umuntu ozokwazi ukuthi amlekelele ukuvika lokuthi umama le khona aqhubeka abe ithongo elihle. Okay. Ngikholwa ukuthi uyaphendula kafethu. And then leyesibili ke ukuthi umuntu wakhe uphuphela abantu amaphupho. Kuyinhlanhla enkulu kakhulu lokho Sohlaza futhi kuyisiphiwo esingandele bani ukuthi ubone into zabantu zinjengoba zinjalo. So udadewethu lo uma enento kanjalo evela kuyena kuyafuneka ukuthi athole umuntu ke osezoyiqhumisa ichume izithunywa zakhe zikwazi manje ukuthi noma kufika umuntu engaphuphanga akwazi ukumxoxela ukuthi no izithunywa noma abadala kuye bathini. Kuyavela ukuthi lo muntu unesiphiwo sezithunywa uma kodwa lento lokho ehlala nayo engayilungisi mhlawumbe uzofakaza umne wethu ukuthi akubibikho ukuthula kuyi relationship phakathi kwabo bobabili ngoba kubonakala ingazuthi uyayiziba lento anikezwe yona ulibele ukunaka izinto zakhe ayithanda akubibikho ke mnandi kuba naleyo nto elekwelokhi bakhona phakathi kwabo bobabili. Hayi uphendulekile mfethu. Yebo ngizocela ukuthatha inamba igcine mhlambe ngibaba omlaba ngitholane naye. Okay, no sure. There's a tweet la evela kumashaka mbukela ethi kwenziwa yini ukuthi umuntu ozalwe embethe uthola ukuthi umuthi awusebenzi uyasokola izinto zimlungeli kahle kodwa wembethe lo muntu. Uyazi Sohlaza ngiyafisa eximba lento sike siyicacise ukuthi njengoba Sohlaza ukhuluma ukuthi umuntu ozalwe embethe akufanele sibuke umuntu oyedwa esibone kwenzeka leyo nto. Ukuzalwa wembethe nako Sohlaza kuyehluka. Akubona bonke abantu Sohlaza ukuthi uzothi ezalwe embethe bese kuba ukuthi umuthi awusebenzi. Nanti kufuna siyibambe. Umuntu umezalwe embethe Sohlaza lento ihamba nabantu abadala. Kuya ngokuthi abantu abakwembethe bona yini abayifisayo phezukwakho. Uma abantu abangembethe mina bengenankinga nomuthi umuthi uzosebenza ngazalwa ngembethe. Uma kuukuthi abantu abangembethe umuthi abawufuni ngeke usebenze. Okay. Sohlaza ukugcizelela lapha endabeni yengubo. Kukhona into engifisa ukuyivezela abalaleli engaqondakala isikhathi esiningi. Ingubo ihlukana kathathu. Ngiyazi ukuthi umuntu mayefika ehlola vele ethi nje wazalwe embethe. Kodwa ingubo ihlukene kathathu. Kukhona umuntu ozalwe enomhlwehlwe ombozile. Kube khona umuntu azalwe lento ibe ngumnqwambo, ibe ngathi igaxiwe kuye. Omunye uzalwa igudle esifubeni. Kanjalo, yes. Omunye izalwa lento ibe sekhanda njengento engathi ungumqhele. So umuntu owumelaphi wendabuko akangavele ethi nje wazalwa wembethe, engayihlolisisi ingubo yomuntu ukuthi iyini. Number 2, baningi abantu esesithola ukuthi Sohlaza sebehambe balungisa ingubo
izikhathe eziningi omunye wethu sengize ngaphinda kathathu still izinto zami ayilungi kukhona into lekuthiwa umdliwa la umuntu esuke evuselwe khona umuntu emathuneni noma ekhaya kubo makusuke kwabethelwa ngezizwe noma ngento ethize eyayikhandwe ngezilwane ezithize noma yagcine yathinta into engamathamba abantu ngoba khonto ekuthiwa amabutho sohlaza abaye beyisebenzisa abantu mabeyobethela emzini wabantu amabutho amathambo abantu abafela empini ababe ngamabutho beyolwa so umuntu uma isebona ukuthi ekhala omuntu kunzima ugcine sethatha lezi izinto abethele ngalo ikhule lento igcine sibe ngathi siyidlozi la ekhaya bakhona abanye sebehambile bathi bawumukela amadlozi kanti akusile idlozi la ngempela yinto eyayingena ibethelwa ngo1950 bani size yaba yikhehla la ekhaya kanjalo ke umuntu vela athi inhla umuntu ohlola athona wazalwe embethe kanti umuntu wembethwe umdliwa ilento eyisipokwe athi uyalungisa umuntu izinto zibe enhlangamuka nomoya yo all right yamabutho umdliwa izizwe yeah ukuthi ishubile asidiscuss ibe topic nje ngokwayo it's 1930 ukwindaba egagasini namhlanje kwisintu ushare experience yakho ubuze noma yini oyibuzayo and we have umbanjwa nomlaba 0315373000 It's 1935 ukwindaba egagasini siyaqhubeka ke ngithatha nama calls 0315373000 sengithatha now anonymous sifonela from a responder sabona anonymous Ngiyafona but Alex yebo anonymous singakusiza ngani bhuti angibingelele ubaba Indaba nobaba umbanjwa ngicela ukubuza la ukuthi kuyenzeka yini kule ndaba le yokuthatha kwempilo zisetshenziswa umuntu azisebenzise kabi uthola ukuthi ubele umuntu uthola ukuthi bazathi mabeyobheka abakawo umuzi lo kubulewe khona umuntu kufike kuvela umnikazi wempilo kuphinde futhi uma ngabe sekulunjwa isilumbu salo oshonile kuphinde futhi kugule lo umnikazi wempilo ngicela ukuzwa nje lapho okay manje ngicela ucimba awuthathe sohlaza lombuzo sohlaza uma ngizwa kahle umlaleli uthi kuyenzeka yini kuthathwe izinsila zomuntu ziphendulwe bese kube ngathi uyena owenze into kungesiya angaze ngangiphindela kancane angithi njalo anonymous yebo kunjalo yebo kuyenzeka ake ngikuxoxele nje kancane ngendlela abantu abangochwepheshe ngayo abantu bayakwazi ukuthi bethathe ngisho ifoto lika baba mkhulu Shembe beliphendule ngomuthi umuntu uma elele ebusuku aphuphe ushembe noma aphuphe unyazi luza kuye lumhage naye ajabule athi ngiphuphe inkosi yamakhosi kanti uma engabukisisa unyazi uyobona ukuthi kunecice ekhaleni noma unyazi lufaka icice endleleni noma unyazi lugunda indlela ekhanda uyobona ukuthi yinto le ephenduliwe akusilona ngqo unyazi abanye baphaphama sebethi impela babamba isandla salo unyazi kanti umuntu ubhile ifoto sokuyenzeka ngempela ukuthi umuntu aphendule ngomunye umuntu ngempela aze yongena egodini afele into angayazi lapha kulesikhala ke mkhulu sokuthi uma ngabe seloya nabasebeloya isidumbu sabo kubuyela kuyena futhi umnikazi wempilo njengoba sebadonsa umtsila babo kuzobheka ngqo kumnikazi weinsila ngoba badonsa umtsila babo la mfowethu endabeni yokucushwa kwesidumbu nakhona kukhona into mhlambe engathi ukuyiveza kancane umuntu uma eseshonile wagezwa ngomuthi noma waphathiswa into ethize asiqikelele ukuthi umuntu uma ehamba emhlabeni usayongena emndenini wakithi uma eqhamuka enomuthi othize agezwe ngawo noma asetshenzwe ngawo ufika ebudalweni bethu uyanuka akaphindele emumva uza nomuthi omubi ngeke ezengene la emndenini the time engangeni right uzobuyele yobulala lo wamuntu still ngeke azabuyele emndenini wakubo sekufanele egcineni azoba isihlava la ekhaya egcine seqotha umndeni wala ekhaya ngoba indawo akanayo ingakho ngathi mina uma kucushwa umuntu kuhle ongenani ukuthi kwenziwe umsebenzi wakhe afihlwe kwenziwe inhlambuluko yeinsuku ezisikhombisa bese kungenani ke kuzosetshenzwa ithuna ngoba leyo kusetshenzwa komzimba ithanda kuba inkinga uma idlozi ngempela linento ethize okay
Indaba egagasini. All right. So kushuthi ephusheni mawubona unyazi lunecici noma lunendlela ekhanda okwazi ukuthi usetshenziswe lo muntu lo. Kumele nje sohlaza Yeah. umuntu aqaphelisise ngampela umebuka njengoba mhlambe singabaholi bamabandla kuyenzeka umuntu athi hey mkhulu ngikubone uyinto ethize abantu engibahole ebandleni athi mkhulu ngikubone ngampela ufuna ukungidlwengula uyabona ukuthi lento isuke isiphenduliwe and then wena mongabukisisa kahle uzobona ukuthi no bengesiyo umkhulu umlaba lo but kukhona into ezenziwe. All right. 1939 ukwindaba egagasini sengithatha ke now uLebohang from Pinetown. Lebohang? Yebo sanibona kanjani? Ngikhona mfethu asihlale ngicela senze kanjena bakwethu ngiyibona le ukuthi phela siyabantu siyabingelela siphinde sibingelele umkhulumlaba sibingelele impunga maye lokho kusincithela isikhathi so asivele nje sibingelele ungene uhlalo dabeni njengoba uzokwenza nje nawe Lebohang. All right yebo ninjani baba nonke lapha estudio? Ayibambe inetwork ayidonsi kahle. Sure kulungile Lebohang. All right I have two questions mina ngifisa ukuthi First, umbuzo wami oqala ubuza ukuthi umuntu odla i-treatment noma odla any kind of treatment uyakwazi ukusebenzisa umuthi wesiZulu okokuqala lokho. And then okwesibili that's umbuzo wesibili regarding to me like ukuthi sengiphuphe umuntu oyedwa umuntu olaphayo. Kodwa but bangithi ngiyahamba ngiyafika kina angimtholi ngifika khona mhlawumbe sekuthiwani sekaliwe. I think you remember about Alex UK wafika la ngisebenzela khona and then we did talk about it esikhathi ngichaze 17. Oh a mall. Yes, at the mall that the one which one I yes. to. Sure. Yes. Yeah, so waphupha lo muntu laphayo but every time uyakuyena awumtholi. Angimtholi mangifika khona ngifika kuthiwani sekaliwe ngangisena sasifike nje sibani kodwa abanye abantu baqhumeza enye indawo siketexini eyodwa masifika safika khona sasasikuthwani hayi usekuvaliwe manje sesingakwazi ukubuya ngakusasa and usendaweni engathi kude kodwa uyaba ngase sengimphuphe more than 2 times. All right, sure. All right, nizohlukaniselana ke gentlemen. The first one was ukuthi umuntu odla i-treatment for whatever condition aqabani nokuthi adle umuthi. Sohlaza engingakusho ukuthi isivumelwane kufanele asithole kumelaphi wendabuko kade ekuyena okuthi lo muthi lo amnikeza wona awuxabani yini nale treatment le ukuthi yena uyisebenzisa. Okay. Kuyakusiza lokho? Yebo kakhulu yeah. All right. Sohlaza ake ngihlale kulombuzo wesibili ngifuna ukucishe ngibuyele kule yanto lengike ngathi mina ingumdliwa la umne wethu idlozi lakhe limkhombisa la kufanele ayosizakala khona kodwa umdliwa noma lento engishoye isipokwe lesuka iphenduliwe ithi yona no ngeke uzukwazi ukuthi usizakale wena lento ngoba ngike ngayiveza ukuthi ngisho ungaphuma uye enyangeni uma uyohlola inyanga iyofike ibone ezinye izinto iphindi ilungise ezinye izinto ongesizona so la njengamanje uyayibona lento ukuthi iyalwa nalomfowethu injengento eyidlozelibi kuye ezophazamisa lento ezomusa yena empumelelweni lento ke bayakwazi ukuthi uma mina Sohlaza ngingakuthandanga noma kunento engayithandi ngawe ngahamba ngaya kumkhulumbanjwa noma ngaya kuMr Mbanjwa ngiyosho ukuthi hey uSohlaza angimfuni ukuthi alungelwe ilutho umbanjwa sizohamba naye siye ethuneni lomuntu siyosebenzisa imithi ethize enovuka phakathi evusa umuntu osethuneni sisho kulomuntu ukuthi wena uzohamba uyohlala kuSohlaza angifuna abe nemali angifuna alungelwe ilutho zinga indawo izinto zakhe so njalo lo muntu maye ephuma eyohlola uyofika izinto zakhe zingaveli mhlawumbe inyanga ithi wena unabantu abadala yingakho ke Sohlaza uma sihamba siye edrobheni sifica abantu abadayisa ama-aphula 2 rand ama-aphula bafaka ubuhlalo babanqwambi idlozi lakhe lalomuntu lishonephi akathwasanga into okuyiyona alikwazi idlozi ukumthatha limhambise ehlupheke etradeni. Ngicabanga njengamanje useyaluba ukuthi ke isolution ke ngesizeni ke kuzokwenzeka kanjani iprocess yakhona. Into la okufanele iyenzeke akazame ukuthola indlela yokususa lento esuke iwuyena ngoba lento mayisihleli kuwena Sohlaza kube ngazuthi aksesiwe ikakhulukazi yayithanda indaba zomathandana ifika ihlale kakhulu and iyamlimaza umuntu wesilisa emntwini bakhe
uma lento ngempela isihleli iyakwazi ukuthi kuye iphenduke ibe unkosikazi iphinde futhi kunkosikazi iphenduke ibe indoda akwazi ukuthi ihambe kahle empilweni yabo so umnewethu akathole umuntu ozokwazi ukuthi amsuse lento ukuze izinto zakhe zizocaca ngoba kuyakhomba ukuthi idlozi lakhe lihle Anonymous yebo ngizwa kahle hayi ngiyelalela okay so nange sekhuluma ukuthi iyakulimaza ubuntu bakho hayi ngizwa kahle ngizwa kahle okay no awuzosizakala what will do mfethu ekupheleni kohlelo then uzolokhuzana uzothola ama numbers all right yebo baba all right siyabonga abalaleli bethu they meet us everywhere we go so I went to a new store and then lensizwa yangilinda ngaqede engikwenzayo and then yasiyasho ukuthi ngineke akungeneki on the show akungeneki then I did advise him try and I'm glad ukuthi ugcine sengenile ngempela all right sisuka eThekwini siye Love now sabona Msa yebo Mthiyane njani yes khona mfethu sokuyithuba la khona yebo ngisuke ngadideke umuntu eLove ngingilove ekingindlovu yebo yes sir nginembuzo nje emibili lapho komkhulu e-studio oqala ngihlushwa iphupho la libuye ikhathi ngekhathi noma emva kwesikhathi iphinde libuye ngisuke ngisemotweni imoto kwesinye isikhathi isuke driver yimi kwesinye isikhathi ngisuke ngihleli ngemuva noma eceleni uma sengithi ngiyayimisa ayimi ngisho ngagxoba hlobo luni lokugxoba kwebheki ayimi ngicabanga ukuthi ngisengaphupha kawodwa la icishe ime khona but nakhona uyimisa oyingami ngivele ngiphaphama ngalesikhathi idlubulundela aliphele ukuthi mayidlubulundela ishona ngapha then umbuzo wami wesibili mase kuba ukuthi ikhona into ethi kuyenzeka ukuthi ithonga lakho amathonga kini abantu ohamba uyobheka kuba izinto kwenzeka ukuthi lingavumi ukuthi bakusize ngoba sekayikhathi kaningi mhlambe kambe ngibheka izinto abantu mabeyithola bengeza izinto zokuthi bangisize kodwa ngasizakala right sure siqale kwenamba nje then bese siya kumlaba Sohlaza umnewethu uthinta indaba enkulu futhi ebalekile kuyenzeka ngempela uthola ukuthi uyahamba uyemntwini uyofuna usizo kodwa ufika ungasizakali asiyibeke lento Sohlaza ukuthi mangisuka mina ngihamba ngiya kohlola endaweni ethile okanye ngofuna usizo angiyisi mina kodwa ngiyisa labantu laba abadala bangembede ukugula okusuke kukuthina Sohlaza kusuke kuke bantwini abasembede iyona lento enza ukuthi mawusuka bika ukuze uzothi mawufika phambili bese bekhanyisa bona ukuthi inkinga ingakuphi uyabona lona manje umnewethu njengoba ehamba eya la kosizakala khona kungenzeka ukuthi lo muntu asuke kuyena abantu abadala bafuna ukusizakala kuyena ngezizathu eziningi ezahlukene uzokhumbula ukuthi kukhona abantu Sohlaza abanezikhwama othola ukuthi zinento ezithile ithongo lalowo muntu elingeke lijabule imali elashwa khona ngoba lizongcoliseka all right no icacile naliphupho lemoto la ayi uthe wabamba ama break lutho khona imoto iyadlubulundela akasukume Sohlaza isifo akukuhle akakusukumela into enjengaleyo uma elokho ephupha nje indaba yemonto kuyisifo imoto iyisifo akakusukumele nje lokho umnewethu azama ukubheka athola indlela ukuthi asizakale okay no mfethu ngifisa inhlanhla ngathi kungalunga right sisenkandla nawo sikhuluma no Ndiva nomia Ndiva yebo futhi Alex niyaphila hayi usulinda isikhathi mhlawumbe ucanthi sikushaya indiva hayi bese ke ngishaya indiva hayi umnomiya lo ngila enkandla kwesakaqulu evutsheni shosho mnomiya ya ngicela ukubuza la kobaba neyinkinga lana abantu bavele basanganelwa amakhanda ngicela ukubuza abanjani abantu abaphuza lobutshwala lobo bubekwe emsamo lobo kuthiwa umamsamo okwesibili kube abanjani abantu abadla lenyama yembuzi leyo kugeza izandla mangabe kushoniwe okay imibuzo yami lele lapho ngoba manje izinto ivele zenzeka ngenye indlela uthi abantu abasazi ukuthi manje kwenzeka kanjani izinto kanti kuqala ngathi umthetho wawo ukhona phela njengoba lapho basikhumbuza ukuthi ngabe kwenzeka kanjani okay Sohlaza yebo ukhamba umamsamo yabo nje ngakuthiwa umamsamo ukhamba lwasekhaya aliphuzwa abantu bangaphandle njalo kodwa liphuzwa amadoda asekhaya okanye amakhehla asekhaya lo khamba luhlala lapha emsamo wenziwe umsebenzi Sohlaza kuqedwe
kodwa mase kufanele liphuzwe lona liphuzwa abantu bale ikhaya hayi abantu bangaphandle. Okay, all right, sure. Le inyama yogeza izandla Sohlaza kuyinto ngempela ejulile le ayithintayo inyama yogeza izandla kusukela nje lapha ya endabeni yokhamba ngempela ukuthi singakuhlukanisa kanje khona izinto ngempela eziyinqubo nsiko kusukela emandulo and khona izinto ezigcina sezumkhuba wemizi ethize. So imibuzo ila ayibuza ijulile ngempela ngoba yena ngokwendlela ayibuza ngayo kufanele aphenduleke ngokuwonqubo siko. Kodwa manje ngenxa yokuthi sekukhona lezi izinto esesizenza ngokuthi kwamlaba thina senza nje lapha yasenza nje kugcina ke isizwe sesigcina sesidukile. So inyama le yembuzi uma kade kugezwe izandla kwangafanele ukuthi lo nyama idliwe ngabantu bala ekhaya, inikezwe abantu abangaphandle bayidle. Nina kuphela nizosebenzisa nje lapho mase kuthiwa kuyagezwa nomphakathi ugeze la ugeza khona izandla, kodwa yayingadliwa ngabantu bala ekhaya. Kodwa manje ngibona ingathi wonke umuntu useyakhona ayidlele nje futhi le yanyama. Okay, bephenduleka mina hayi uyaphenduleka kundiva ungezwa kahle baba. Manwe khona insizwa kaMnomiya manje ishumayela kuqaqeke uthayela lapha eThekwini kuMilno Street, ngazi noma uhlobene nayo yini. Hawu baba omdala lo ufakhanda yedwa nawo ngeshwa nje usashiya emhlabeni. Hayi ngiyakhumbula impela uthi yabona mayishumayela wayengeke ayeke ukushumayela engakhulumanga ngemjolo. Ubaba impela ubaba wayenjalo thina nje besithela nje induku mangabe singamuzo njoba siqondile nje wasiqondisa kahle we. Sure Mnomiya siyabonga. It's 1950 Indaba eGagasini 0315373000. Well yabona ke sisele nje no 10 minutes isikhathi eside kabi leso. Ngithatha uSlomo nawo kaNxumalo eKholenso. Zwide siyakumukela eGagasini. Mthiyane. Sure mkhatsho. Ngibingelela lapho wena bese ngifuthi isikhathi ngoba ke ngingede ngiqapha. Sure. Umbuzo nembili. Umbuzo oqala ngicela bengicacise lapho ukuthi ukuphatha ngoba manje sikuchaza ngendlela ehlukahlukene sabantu manje ngicela bechaze okwesintu. Ngiyabona futhi namhlanje ukuthi umlaba cha hayi thelwe ngebonkola indlela achaza ngayo basele impela hayi ngabona ngendlela akhuluma namhlanje vele ubona ukuthi abalaphi bendabuko labahlole ngathi ayikho into abayenzayo kodwa njalo ngendlela namhlanje achaza ngayo thelwe ngebonkola. Yeah, igama leli abantu abavama ukulisebenzisa kalula nje kutheni kumele uphahle. Kusho ukuthini ukuphahla? Sohlaza ukuphahla mne wethu ila usuke usebenzisa indlela ethile ngale kokushisa impepho ukhuluma nabantu abadala. Uyenzeka ke Sohlaza umuntu uma ekhuluma nabantu abadala kube ukuthi uzokhuluma nje kuphela. Lokho sikubiza ngokuthemeleza. Kodwa uma manje sekuthiwa thatha ikhandlela elithile, thatha amanzi uwabeke phambi kwakho, mhlawumbe ufaka imali emhlophe njalo usuke usuphahla lapho Sohlaza awuyishisa impepho kodwa ukhuluma nabantu abadala bakini. Indlela ethile leyo isebenzisa ukuxhumana nabantu abadala. Phahla ke lokho. Yeah. Oh okay. Ngikhola ukuthi uyaphenduleka mfethu. All right, on Facebook lakho sorry ku Twitter rather. Ngicela ukubuzela ukuthi uma uyingane egxamalazile uyakwazi ukuthenga imbuzi ugeza abantu bakuboka baba nabaka mama futhi kubalekile yini ukuthi leyo mbuzi umbala wayo nobulili bayo kuthini? Umbuzo kaMageba. Sohlaza mhlambe igama lokugxamalaza ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe angazi noma uveza ukuthi uwumntwana owumlanjwana angazi ukuthi ubheke phi kakhulukazi la. Yeah ngiyacabanga ukuthi usho khona lokho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe bake bamtshela ukuthi ukamama ukababa ubangozidalwa ngoba nange sikhuluma ngendaba yomsebenzi kababa nokamama. Noma mhlawumbe mfoka mlaba ake sithi umuntu ozalwe abazali abacacile kodwa futhi izinto zakhe zithinta ndawo zonke. Yebo. Okay. Yes, uma kuvela kanjalo umuntu noma umntwana usuke vela kowesilisa nowesifazane into le ngempela okufanele silungise. Ake sithi nanga umuntu umntwana usezelwe la abakubo wakhe abenzanga lutho and then kuvamisile ukuthi umuntu mayohlola kubelaphi bendabuke ethi ungalokothu bathinta abantu bakini wena nje abantu abakubhekile abasekhaya komama nangempela lenzi ilati lomuntu athi mayiselenzile ilati ahlangabezane nenkinga ngene engozini yemoto kanti ngempela abantu bakuba benzanga lutho kodwa uthola ukuthi kunomkhulu wakubo
omdala olokhu aphatha ihawu evika nje izimpi ezize kulomuntu ngalesikhathi kuthiwe ngathintwa bese kuvuka lolo laka umuntu usuka eindaweni ezimbili kowesilisa nowesifazane uhlawulile akahlawulanga ulotsholiwe akalotsholwanga kodwa khona usuke ngokwezulu sithi uphuma elokhunjaneni yakwabani ngabe kusemsakazweni uphuma elokhunjaneni yakwabani yebo kusuke kweleteka kufanele kulungiseke so kuyenzeka umuntu akhonje ukuthi hamba okwenzela abasekhaya komama ukuthize kuyenzeka futhi umuntu akhonje ukuthi yenzela abakini okuthize and then imbuzi engasebenzi lapho imbuzi emnyama akakwazi ukuyisebenzisa imbuzi emnyama iyona ephambili kakhulu uma kuthiwa sizolungisa izinto zedlozi kakhulukazi umuntu uma kuthiwa unamandawe. Okay. Kuthiwe umuntu uphuma elokhuzeni yakuphi ngiyangisazi leso sizulu awusala usuwanda emlawo. Ngiyadlala. Nasi i-tweet la kathaka ethi ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu athwetshulwe kodwa aqhubeka aphile. Sohlaza iqinisa impela kuyenzeka. Umuntu uthola ukuthi uyaqhubeka uyaphila kodwa uthwetshuliwe kuyenzeka noma sithi siyahlola sibone ukuthi hayi no Sohlaza akusesiwe lo sibalule futhi izinto esizibonayo kuwena ukuthi no wena ubunge nje wena kwake kwenzeka ukuthi manje siyabona ukuthi kunento ethize esisukile kuwena akwazi ukuthi umlaba aziwa nangendlela asebenza ngayo kodwa bese uhlangana naye usumbona esengenye into uyabona ukuthi khona izinto esezenziwe kulomuntu abanye bayasangana ngamakhanda omunye uthola ukuthi uzongena otshwaleni athi ngathola imali ayiphuze yonke ziningi inhlobo zomthwebulo ezenziwa ngabantu uthola ukuthi umuntu akusaphili yena kodwa sekuphila lento abayiphendule ngayo. Sure. Mtshali Mnambethe sabona? Yebo Mthiyane. Yebo hlabangani. Ngizocela la uma impendulo impendulo zembuzo engizoyibuza zisensitive ngizocela bengazisho emoyeni. Mthiyane. Yes ngilalela. Cha ngisacela ukufale sengingena la ngizwa ekubekhuluma ngokuphahla ngisacela angitshela ukuthi yibuphi ubungozi bokuphahla ngoba kuyenza esinye isikhathi uthola uhlobo lwezinto athi vele behamba kahle kulungile nansi imbuzo yami ithi sengineminyaka ngikaze ngikhuphe ngisho noyedwa sekhaya ngabe ubaba ngabe ugogo ngabe umkhulu khona engingabazi ukubazi kufanele yini na ukuthi kukhona into engenziwa ngenza kanjani nanokuthi kuye kwenzeka nganephupho eliveza ukuhamba baliveza ngendlela baliveze ngakhona kodwa lunsundu lolukhamba oluncane ngilayelwa omunye wesifazana. Yes so umbuzo uthini ke Magalela? Uthi umbuzo lapho ke yini okwakufanele ngiyenze ngabe kufanele ngiyofuna ukuhamba lolu ngilayele lona noma khona okungale engingakwazi mina. Okay. Sohlaza ngizocela ukuthi ngiphendule umbuzo lo wokuphahla umnewethu kade ubuza. Ukuphahla Sohlaza kuyingozi uma kuukuthi isisekelo sakho awusiqondi bese emva kwaloko wena kube ukuthi uzogagula abantu. Wezwa lonto. Uma kuukuthi isisekelo sakho awusiqondi ngisho isibongo. Uma wena uzokhuleka esibongweni kanti leso sibongo akusona isibongo ekuyisona esiphakeme phezukwakho. Uma wena uzobiza umuntu othile ngenkathi uphahla kanti lo muntu othile akuyena umuntu okuyena okhiye phezulu kwempilo yakho kuzoba ingozi lapho kodwa mawuphahla Sohlaza kubalekile ukuthi uma isimo sakho ungasiqondi musu kusibiza isibongo kodwa khuluma namathongo akwembethe ukhulume namathongo aphethe ukukhanya phezulu kwempilo yakho bese ucele lezo zinto ozicelayo. Alright sho lombuzo wesibili ke Mlaba. Sohlaza le eyokhamba kungenzeka kukhona isidalwa esikhalayo ukuthi akasenzele nje isicathulo and okwesibili kungenzeka ukuthi kukhona ukugango kwabakhona baboshelwa insila zabo zayovalelwa okhambeni oluthize so kuyadinga ukuthi mhlambe akalandelele akabheke indaba yalolu khambo ukuthi kwakuwenzakalani noma lumayilana nani. Alright ngikholwa uzophenduleka ke Hlabangani siyabonga kakhulu. Madoda anisinikeze inamba zenu ke Ximba utholakala kuphi? Sohlaza angibonge inamba engitholakala kuzona zithi 063 702 1026 063 702 1026 eyesibili 076 492 11110 lapha ya ku channel uthi Mkhulu Mlaba lapha ya ku Facebook uthi nje Mkhulu Mlaba kuyaphilwa. Siyabonga.
Siyabonga kakhulu mkhulu Mlaba lo uzokwazi ukumthola lapho ke. Impunga ke umkhulu impunga yesintu. Impunga yesintu Sohlaza lapha ku YouTube impunga yesintu TV. Inombolo abasithinta kuzona Sohlaza 078 959 1894. All right. Thank you very much for being with us, and asiqhubeka conversation as you watch this video. Ama comments lapha ezansi and you listen kwi app as well Gagasi FM, ama podcast. We appreciate ama topic ongasinikeza wona. Unga email indaba@gagasi995.co.za. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba, talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.